Thokozani bogogo nomkhulu isalukwa sendoda lesi uGogo Bathini Mbatha. Ngaliza kwethu namhlanje sikhuluma ngophondo lwezitha. Gogo nginezitha, gogo nginesikhundla. Ngibona ukuthi engathi nginezitha ezingiphazamisayo. Gogo ngenza umsebenzi wedlozi kodwa ngihambe ngiphazamisa izitha. Gogo nguthisha omkhulu. Ngiphazamisa izitha. Gogo nginebandla. Kodwa ebandleni gcine sengathi kukhona izitha engiba nazo esimini sebandla. Kuba kaningi, right ke. Namhlanje sikhuluma yini hawu lakho wena ofila ukuthi kukhona into oyenzayo empilweni kodwa ihambelane nezitha. Impondo ke ngane zakuthi ziyahluka. Siqala ophondweni oncane njengophondo lolu njena esiye sisebenze umuntu ekwazi ukuthi igaxalana limvikele lincane nomsebenzi wakho omncane. Kube khona uphondo lesisilwane leli olunye uphondo leli nalo luwuphondo lani lwezitha liyathakwa. Ubona lezi njena akuzona ezalakhazi yaphuma lezi zizothakwa ziyahamba abaningazi bazoyelanda. Kube khona uphondo lunjena ke ngane zakwethu. Uphinde futhi hlala kahle wena. Kube khona uphondo lufana nalolu engilibambile lana nalo uphondo oluhambayo kunomuntu othe asemkhandele lolu phondo lolu. Kuba khona umuthi owutholayo uqala uyosebenzisa insebenzo yakho treatment oqala. Kuba khona umuthi uqala uyosebenzisa and then ikhehla kunekhehla lakini whether umuntu osifazane nomuntu wesilisa ikhehla kuyilona eligadile liba nesilwane salo bazofika kuwena bakutshele noma usho ukuthi ngiboniswe uphondo olunjena bese ngithi hamba utholeke. Abanye kuba uphondo lenkomo kuyahlukahlukana, uphondo lenyathi kuyahlukahlukana njena akuyona one size fits all. Bese kuba khona ke awusukani madoda bese kuba khona ke lolu ke uphondo nalo liyathakwa. But these are just examples yeimpondo eziye zicelwe abantu in terms of leadership and everything. But the question is, gogo uphondo luzongisiza ngani? Uphondo kusukunezinto imithi ngaphakathi yokulwa izimpi esuke ithakiwe. Lolu phondo lolu ulubeka emfihlakalweni. Njenge impondo zami njena akekho umuntu ongakhipha asho ukuthi uphondo lukaShandu lusendaweni ethize. Ulubeka emfihlakalweni la kwazi wena wedwa ukuthi uphondo lwakho lukuphi. Umuthi osophondweni uyagcatshwa na kuwena. So uyakwazi ukuba ne correspondence nani nophondo lwakho. Inhlanga ake sithi kunabantu abazokuhlasela. Inhlanga zakho zophondo lwakho lizokutshena ukuthi kukhona ukushaya amanzi uzizwa inhlanga iluma. Inhlanga ozazi kahle ukuthi sezoma kudala zaphola zoma kudala. Uzizwa iluma lezo inhlanga lezo uchaza ukuthini kunabantu abeza ngento embi. Kwesinye isikhathi uphondo leli kusiza ngokuthi ake sithi la emakhosini kufika umuntu oyisitha angimazi mina umuntu oyisitha umuntu uthunyelwe. Ngiza ngalo lolu phondo lolu ilokhuzana inhlanga zami zophondo zinyakaza zeluma. Bese lo muntu lona ngingamjampisela ukuthi wenzane bese ngimphambanisa nokwenza. Afika zongikhohlisa yena athi hayi manje ngiphethe into ethize in uthunyiwe lo muntu lona uthi mhlambe mungathola insizi thizeni noma insist ukuthi njena ufuna ugulela nkosikazi manje ufuna into njena ukuthi mhlambe ufike umgcabe noma in lezi inhlanga lezi mase zingitshenile ngimnika umuntu wrong lo muntu loyo. Ngimphambanisa nokwenza lo muntu loyo. Sengiyamshaya manje ebukhoma. Bese ngithini kulo muntu lo ngithi no lento lena kuze ngizokunikeza kufanele ngenze into ethize. So umuntu nomuntu uzoba ne trick yakhe njengokuthi uthisha omkhulu esikoleni kunomuntu okuhluphayo esikoleni. Mase ke bona lo muntu uthi ngathi uyamshaya bese inyanga yakhe ithi awuye kuye ube umuntu ogulayo sifuna ukubona ukuthi uhambapi lo thisha omkhulu lona. Bese umuntu aziletha kuwena sashanyana athi hey manje na mphathi yazi lana ngigulela ingane angisazi sengizama abantu abaningi in bese nawe uyalahla uthi hayi mina ngihamba kuGogo Bathini nayi number yakhe mhlamba angakusiza. Mase bafika kimi benzani babulala imithi lena kufanele babisiza wena.
ababulali yonke imithi yami bangiqeda amandla ukuthi ngikwazi ukusiza wena. Kodwa nami bebengijule ngiweak bazokwazi ukuthi bekuwine lokho, bekuzuze lokho ukuthi bekwazi ukuthi beku-achieve. Kodwa bebengijule ngi-strong enough, lezi nozongitshena mina fana namabutho izizwe zamabutho ezikhulumayo zikutshena emadlebeni zithi isigebengu leso. Isigebengu leso mthi. Siyagadla ke manje. Ngithi dedelani bafana, gadlani. Bese uyithola usenkingeni. So ngani zakwethu, if ever unenkinga yezitha ngendlela ukuthi uphethe emsebenzini, ukupolitiki, umfundisi, ummeli, uyijaji, umagistrate noma ikuphi la engathi uneposition khona, noma uyitaxi owner noma wenzani, unenkinga yezitha, udinga uphondo lwezitha. Uphondo lwezitha lungenhla kwamabhande afakwayo, lungenhla kweinhlanga, lungenhla kwengcweba, ngoba lona lihlala emfihlakalweni. Ufike once in a while ufike ulikhulumise, uvule lo plastic lona, uxukuze ulikhulumise, umuthi wakho naphakathi uketshezi, ukhulumise utshele ukuthi ngifuna izitha zami ishine zodwa, bese uthatha umkhonto, uzothi musuvule lo muthi lona ngaphakathi usuku umanza ngaso sikhathi lona leni sazothaka, bese uthatha umkhonto, bese ukhulumisa ukuthi ngifuna izitha zami ishine zodwa, ishayisana ngamakhanda, zizibulale, ziphonse emotweni, zisangane emakhanda. Yonke intwembi oyifisayo usuke ukhuluma kuphi la ophondweni lwakho. Bese maqeda, bese uthi ngani zakwethu, maqeda bese uthi nje emzimbeni noma ikuphi uthi abafuna mina ngeke bangithole, mina ngumfoka bani, bese uzisho ezakho ibo ngisho ungenazo bathi uthi mina ngeke bangithole, mina ngihambisana kwasendoda mabakhohle labakhona, bese uyakuvala lo muthi lona uthi bonke abangifisela ukubi ngibavalela kulo muthi lona, ufuna bashayisane babulane bonke bagwazana ngemikhonto bangalungela ilutho empilweni. You need uphondo lwezitha if ever you are in a certain position. You need a secret place. Even if ufika kwakho umama la ekhaya akekho ngoba ufuna ube secret place, uthatha uyifaka phakathi kwe ceiling board, it's fine, but you need a secret place la uzobeka khona uphondo lwakho lwezitha. Isalo kwasendoda uGogo Bathini Mbatha, uma vula kuvala emzini amanye amadoda. Ngani zakwethu, don't forget to subscribe and press the notification button for more interesting videos like lena esikhuluma ngayo ngophondo lwezitha. 082-833-4063 082-833-4063. Ngani zakwethu, inkosi ithele umusa. Malujo.